Uyazi nje weGwyneth. Ngiye ngihlale la ngiyibuze. Ngithi hey, yazi ukuba ngahlala eLondon. I'm sure Queen Elizabeth ngabuka ngumeme nje sizophuza itiye lapha kwakhe mengabe nama garden party. Ngabe usekwakumema ngempela. Mazi nje mengiyibuka lethi set yami. Ngithi nje ngingayini uma ungasuyibulala. Phela yaseLondon ake wazi ke wena ukuthi eLondon ikude kangakanani. eLondon isanda ngisumbondo khona. Ukhuluma ngani? eLondon ngihambisa umbondo. Kwakungomnandi kanje. Ushe East London. Hayi yo London yangempela mina lezi ezaseLondon yangempela impela. Suka makhelwane avuthanda ucho. Uyabona la kwaZulu Natal, kuthi kwaZulu Natal. Mawunqena ukuthi kwaZulu Natal kuseNatal noma uthi kwaZulu. East London, mawunqena ukuthi se-East London uyakwazi ukuthi seLondon. Kade sikhona ngamasoda aphelile, basihlabela isiqapha sidlanga kanje. Sinoneni. Futhi edlusheshisa. Uyazi nje phela ngine appointment yadokotela namhlanje ngo4. Angifuna ukuba late. Kahle makhe. Kusa u6:11 makhelwane mbuku. Kuse early. Phela mina ngiyasihlonipha isikhathi. Uyazi ukuthi odokotela abafunda 7 years. Bese mina ngiba late ke. Ingane yomuntu sifunda iminyaka emingaka ifundela ukulapha mina. Fanele ngihambe ngesikhathi. Phela itraffic ayicontrolwa yimina. Wemakhelwane ngitshela. Uyabona abafundi 7 years nje. Angazi ukuthi yini le basuke beyenza bemosha imali kaHulumeni oNaspers. Uyabona ugogo ukhuzwayo la ngezansi lo ngikutshela ngayo. Qaqa amafindo ka1940. Wahamba waya entwaseni yena 6 months abuye ephothulile. Udokotela uthi ungena kube ubona bakubuzayo ukuthi uphethwe yini. Kanti ugogo ukhuzwayo uthi ungena suka sebona uthi unomeqo. Uphethwe ikhanda noma unesichitho. Uyayizwa lento? Futhi lapha yonke into ke yena akukho into abheke lapha kwani. Makho. Kumele ufunde ukusihlonipha isikhathi. Uyazi nje kwakhona ukuthi usahleli kwakho awuganile. Umdala kangaka iyona into ongahlonipha isikhathi. Kwakhambule